ey'nganeni zakwethu lokhuluma ngama-flower asikhakhana lapha eMsinga eNgulube. Cha, indaba ingomhlaka 9 lapha eDevton ubhuti uZwelakhe waButhelezi lapha eMsinga manje niyilunda la ngakithi. Like lacela ukuthi sihlanganise uGcabasha noMbethe ukuthi le nto le abayenzayo iphele ngoba kuney'ngane zakhe embili ezibathanda bobabili. Manje uthe ukhipha isamba phela nje imali phela ngeke ngiyidalule ukuthi bekwazi ukuthi bekuthelelana amanzi. Manje siyabacela ngomhlaka 9 uSwidi ngimtholile wavuma. Yebo Maflower, ngiyayizwa inkulumo yakhe yange-9 bekufanele kodwa nami nikhulume nami makuthi mhlawumbe kufanele siyohlala phansi la kufanele siyohlala khona yabo. Makuthi kufanele kukhulunywe ngaqhamuka sokuwusuku i-9 ngoba nami aningazi ukuthi ngihlele kanjani. Aningazi ukuthi ngihlele kanjani ngoba noShenge kade sengithintile la ngiyezwa ngoba nobaba ubayede lo inkosi yangakithi bangithintile ngendaba yange-9 kodwa bekufanele nikhulume nami ngoba nami anizazi inhlelo zami ukuthi ihamba kanjani.